Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Backspace. Sengiphinde ngabuya futhi nezindaba nje ithinto ezedisk yakhona la eMzansi, indaba nje ezenzeka lapha kwi-PSL. Hlala nami nje ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphatheleke indaba ezisematheni, indaba ithinto ezedisk, kodwa ngizoqala nje ngodaba oluthinto ezama transfer. Indaba lapha ethinta umdlali wayo kwiKaizer Chiefs, yena uGlody Lilebo. So emavikini adlule kuye kwaba nama rumors ukuthi yena kuLilebo uyashiya lapha kwiKaizer Chiefs. Even naye lapha ku-Instagram wakhe wabhala i-caption lapha kuma stories akhe eyayiveza ukuthi uyahamba. So namhlanje amasource amaningi ahlukahlukene and amasource athembakele ngabala kwiFar Post baveza ukuthi iqembu lalapha eMorocco iAS FAR Rabat baveza ukuthi imonitor udaba lakhe yena uGlody Lilebo nayo kwiKaizer Chiefs. Baveza khona ukuthi leli qembu laseMorocco limisele ngokusayina yena uLilebo. So injalo mbukeli iwona lawa ama-updates athinta udaba lakhe yena uLilebo. Before nje mbukele ngidlule ngephambili, indaba yakhe uLilebo inokudida ngenxa lama stories akayewenzile lapha ku-Instagram wakhe nama caption awo. Wayebhala bona living ebhala bye bye. Andike abantu abaningi ngakho baze basola impela ukuthi uyahamba, kwaze kwaba nama rumors ukuthi uyahamba. So asazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani between yena uLilebo nayo kwiKaizer Chiefs. Maybe inkinga or ikazikho inkinga or vele sekunamaqembu kamfunayo asebekeke lapha ama-offer kuyona iKaizer Chiefs. Ingakho mayibhala lezi zinto akucaci okwamanje, asikazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani, kodwa ama journalist ayaveza khona ukuthi kunamaqembu kamfunayo, njengoba ade beveza ukuthi kuneqembu laseMorocco lemfunayo yona AS FAR Rabat. So makuhamba isikhathi mbukeli ngizobuya nama updates ngitshela ukuthi kwenzakalani ngodaba lakhe yena uLilebo. Ngidluleke mbukeli ngiyelapha kudaba oluthinta iChippa United. Kunodaba lambukeli oluvelayo ukuthi iChippa United isidedele abadlali abawu7. Lawo badlali abawu7 kunomdlali lapha uIvanga naye bamdedelile, mase kuba uBongani Sam umdlali oke wajoyina wona kaMakhosi naye futhi bamdedelile. So njengamanje labadlali bangama free agent and ngiyathemba ukuthi amanye amagama uyabona lapho escreenini. Zinjalo mbukeli izo lezi indaba ezithinta ezama transfer, indaba nje ezenzeka lapha kwiPSL njengoba sikuJune iwindi elivuliwe, ziyabuya amanye ama team ayadedela, amanye futhi ayathenga. Yizo lezi mbukeli ake ngithi nje danke ngiyazibongela.